Amavukane amaskandi kulonyaka thembisa ingoma enkulu kakhulu bakwethu, bathi cela nilindele ukudla kwendlebe. Nginibingelele nginamukele bakwethu ohlelweni lethu lezindaba i-SP Media TV. Uma uqala ukungena kuhlelo lethu, sicela ukuthi bakwethu like, usubscribe, ungalenzi iphutha lokukhohlwa phela ukushare link yethu bakwethu ukuze sihlondlobale njalo. Phela ngithe indaba esiziphethe bakwethu namhlanje la, siphethe indaba zamavukane, kanti siphethe uNtshebe bakwethu la, i-King of Respect, isidudla komaskandi uXulu bakwethu. Uthi nazi insuku ekuzoqala kushube ngazo bakwethu. Uthi ngomhla ka-3 April i-front cover yakhe iyaphuma, kanti ngomhla ka-5 kuphuma i-inside cover, ngomhla ka-7 i-back cover, kanti ngomhla ka-9 i-album yonke izobe iphuma bakwethu. Uthi nitshele nabanye bakwethu basondele kuleli page lakhe ukuze likhule ndlondlobale njalo. Uyathembisa umusic wakhe ukuthi umnandi ngendlela eyisimangaliso bakwethu. Kanti masiqhubeka siyaphambili bakwethu la, sithola uma-1000 SA kumaskandi. Uthi naye bakwethu uyabonga ngama-followers u-1,3K. Uthi uyabonga kakhulu bakwethu, ucela ukuthi niqhubeke njalo nibize abanye, babize abangani babo, nize nizoleseka ipage lakhe. Kanti uthi nomusic wakhe uyatholakala bakwethu ezitolo, nakuyena uyatholakala. Kanti-ke bakwethu sesivala la, sithola ithwasa likaDlubheke SA. Uthi-ke awuzwe la, ithwasa likaDlubheke FT, ithwasa likaFalabo and Indoni. Bathi-ke isihloko sengoma sithi Maphimbo Onke, i-single track loading iyeza bakwethu. Uthi niyilindele ngendlela eyisimanga. Ushuni lo bathi uhlukile bakwethu, uhluke kakhulu, kodwa-ke futhi bayathembisa ukuthi nizowuthanda kakhulu ngoba benzele nina ukuthi-ke niwuthande futhi niwujabulele, nibeseke njalo bakwethu. Mina-ke bengikuphethe la, kusaphelile kwamanje. Ngicela ukuthi ningibambe evidweni elandelayo ngokuzayo.